Abantu bonke ezweni mangibingelele ke bonke abantu kulonyaka omusha ka 2025 sibonga uNkulunkulu osilondolozile nazo zonke ithunywa ezeza silondoloza. Okokuqala ngizaqala kulonyaka omusha ka 2025 ngifisele uhambo oluhle onke ikhalami elikamoya onke amaNazaretha siyazi ukuthi asentabeni iKenana ilapha ke engabuswa khona ngithi uhambo oluhle ngaphansi kwenkosi ngaphansi kababa wami kamoya uNyazi kwenkosi yamaNazaretha uNyazi olwezulu ebuhleni eKenana baseKenana njengamanje bawolanda isibusiso ngithi ke izilokotho ezinhle nohambo oluhle abantu babuye beyiphethe isibusiso bese ngithi ngifisela onke amaqhawe unyaka omusha sengathi izinto zika inkinga ka 2024 kulonyaka omusha singengene nazo nezinto futhi ezingalunganga ebezikhona ku 2024 kulo 2025 sengathi konke kungasala ku 2024 njoba besinenkonzo mhla ka 31 yokuhlukanisa unyaka sengathi ke abantu bangakhona nabo futhi ukuhlukanisa kulolu hambo bangahambi nezinto abayithwele bangahambi nezinto ezingalunganga siyabona njengamanje izinto ezenzakala eSouth Africa la sibona khona kubulawa abesifazane begqitshwa la sibona khona izingane eno 13 years zithola abantwana kuyisiqalekiso ke lokho even amakhosi akethu ohlanga azo zonke izizwe asalala nakhona abona izinto ezingalunganga siyanxusa kakhulu emadodeni ukuthi amadoda ake abe amadoda asihloniphe nabantu bonke nje emhlabeni nabesifazane nabo bonke abantu basihloniphe ngoba bahambi bodwa bahamba nezithunywa emzimbeni yabo bangenzi isinoma kanjani kulo 2025 ngitheke angibonge kakhulu ukuthola ithuba kulo 2025 engilinikezwe zithunywa zakithi amathonga ukuthi ngingene kulo ngibasebenzele ngisebenzele futhi noNkulunkulu wami umvelinqa ngithi nonke ke maqhawe 2025 owenu 2025 bonke abantu nazi ke indaba ezimnandi lapho eDurban umprofeti usevula ioffice lapho ngizolivula nje maduze ukumemezela ngisalungisa izinto hlalani nathi bantu baseThekwini namaphethelo iwasho ama product ama one on one nizowathola nje maduze hlalani nathi kulolu hlelo bantu baseDurban sesingenile indawo ke esotholakala kuyona lapha eDurban ioffice lika mprofeti uDr Xcaba lizoba lapha ku opposite Durban station eduze nje neDurban station nakuyi long distance amatekisa ahamba long distance ungabe uqhamuka eMaritzburg zonke indawo kunesitimela kunamatekisi likumngeni road lapha emngeni center second floor office number 32 eduze neMpumelelo Security angiphinde futhi office elizovulwa lapha ya eThekwini lamaqhawe lika Dr X Xaba umprofeti wabantu lo lilapha ya ku Durban station near Durban station mawuse Durban station kuseduze nje ngeke uduke likumngeni road second floor office number 32 eduze neMpumelelo Security angeke uzuduke nje mawuse station nanga ama number ayehla ayenyuka lizovulwa njalo ngehola lesishagalolunye ngo9 ekseni bonke abantu zonke iwasha ama product njengoba ubona amavimba moya nali ivimba moya elenza imangaliso elivula inhlanhla yakho elivula yonke into elivula amaphupho kunabantu njengamanje abangaphuphi abavaliwe kunabantu abaphupha kabi babelele ebusuku kunabantu abavalwa inhlanhla yabo ngithi order njengamanje ivimba moya kanti wena oseThekwini uzolithola eduzane manje ngonikelo wakho imbewu yakho ka 300 rand ivimba moya onke ke ama product azotholakala ngineswasho
esisha kulonyaka unhlanhla eningi esibusiwe unhlanhla eningi aba-order abantu mawufona nje uthi ufuna unhlanhla eningi ziningi kakhulu ke iwasho anointing oil akhona anointing oil ube nenhlanhla uhlanjwe ngoba abathakathi ungakhohlwa ukuthi awuphumeleli umthakathi waphuma wawulanda izinto komhlaba yalingana waphuma washona koMalawi Zimbabwe Swaziland ehambela wena ngithi ke wabuya nezinto nawe kozolanda izinto ezizolwa nezinto ezabathakathi nginekhombo futhi nginamakhombo kanti futhi mawufuna unhlanhla eningi uzomthola futhi kuyikhombo futhi naye zonke iwasho namanzi akhona ichibi nginesigqabo futhi ufuna umsebenzi nginesigqabo futhi osifaka la uhambe ufuna umsebenzi izinto ezibusisiwe umprofeti ngithi zinamandla ngithi abafona abantu njengamanje wena ofuna ukubona umprofeti kuyi-1-on-1 woza lapha eGauteng njengamanje 1-on-1 phatha ingubo yokulala mawusuka ekudeni ungafika noma ngolesithathu uzuhambe ngeMonday uzolala sinayo indawo yokulala fona njengamanje ubuze ukuthi ufuna ukuzobona umprofeti wabantu sithi akuvuleke imsamo makuvuleke izinto ngaphandle komsamo abantu mabevale emsamo bayovala emathuneni angeke uyithole impumelelo abantu mabefuna ukuvala bayahamba bathatha umhlabathi egcekeni bathatha umhlabathi emathuneni wabantu bakini bawuphendule ngithi woza umprofeti wena azokubeka isandla aphinde umbone kuyi-1-on-1 akhulume inhlanhla akhulume isibusiso kwena umprofeti uyatholakala ke every Thursday njalo ngolesine uyamthola umprofeti 1-on-1 uphinde umthole futhi Saturday ekseni uphinde futhi umthole futhi Sunday siyakhonza ngeSunday yabo bonke abantu abaphume Joburg abaphume koPretoria abaphume koSoweto kunezinto egijima ekhaya lakho anilale ebusuku nabantwana kunezinto egijima etoilet kunamagundwana agijima anisalala phuthuma njengamanje kunengane ephethwe imoya amadimoni umprofeti uyakhulekela every Sunday kunemimoya ingane ephethwe imimoya ngithi fona njengamanje nanka amafoni wena osekudeni siyakuphosela iwasho siyakuphosela insebenzo nazi insebenzo nali ivimba moya elizoqaqa likuvule izinto zakho ngithi ke lo nyaka ngizawuqala ukuhambela indawo lo nyaka ngizoqala hlala nathi usilinde nje kanjalo ngithi okwamanje abantu abaphume kobuningi bathole ama product kamprofeti baphinde beze la khona umprofeti azokubeka abantu babonga imisebenzi babonga imoto babonga imali bayabusiswa abantu ngithi ungahlali nokuhlupheka ungakhohlwa ukuthi wavala umuntu uyovula umuntu futhi uyovula indoda kaNkulunkulu ngithi mina abantu ngenxa yokuhlupheka baze baphume bahamba ukuyothwala asikho isithwalo esingenabo ubungozi badlala ngawo ngithi mina wozolungisa umsamo wakho awusaphuphi ebusuku ulala ubuthongo uthi ubaba wami kamoya inkosi yamaNazaretha ikhaya elikhulu lapha engiqhamuka khona uthi ningalala ubuthongo bokufa wonke umuntu kumele aphuphe njoba wena usaphuphi nje une problem wozobona umprofeti azokuvula azokuqaqa azokuphakamisa 2025 owakho kulonyaka ngithi abaphume fona njengamanje uthole insebenzo kamprofeti ngithi zavuleka izinto baphila abantu Durban seza mkhondo Piet Retief awu Mpumalanga Newcastle onke ama province ngizobe nginyathela lapho hlalani nathi njengamanje nansi inkonzo sanibonana ekhaya Mfunzini Vryheid Mondlo namaphethelo prophet wenlo sekhaya ke lapha engizalwa khona ila khona engizalwa khona ila khona engaqhathwa khona ila khona engakhula khona ngithi ke bonke abantu ngiyanithanda kakhulu lapho ekhaya I love you zonke indawo ithi hlala njengamanje ngithi ngifisela onke amaNazaretha uhambo luhle nokuthi abuye kahle entabeni iKenani ngithi Nkosi yamaNazaretha nyazi lwezulu ngowakho siyabonga kakhulu Jehova mvelinqangi sikelela abantu bakho kulo 2025 babusise bayihlonipha abantu wazi ukuthi umzimba wakho ila kuphila khona ithunywa amadoda ayihloniphe
abesifazana abayihloniphe uzoba nenhlanhla wena umzimba wakho akubono wakho owayithunywa zakho ngiyabonga Nkosi nibusise God bless you modimo akuhlonona nofatsi inkosi mayibusise lapha ekhaya ngiyabonga kakhulu God bless you bye bye buka njengamanje uhlelo thank you lolu hambo esikulo This mission alifuna abantu abazohamba ngemqondo yabo don't need to be smart. nangezindlela zabo Their behavior ngoba lunzima lolu it hambo is very difficult. kodwa uma ulinaka linesibusiso Pay futhi attention to it. There is a blessing. baningi abantu abafike kule ndawo People came to this place. lapha engingabaphakamisa ukuthi wafika I unjani can lift them up. akutshela ukuthi Testify. ngafika ngo0 I was nil. namhlanje ngiwakhela umuzi kababa I've constructed a home of my family. namhlanje ngihamba ngemoto I'm riding the vehicle. namhlanje nginebhizinisi Today, ngumhwebi. lolu hamba lihanjwa And this jail oxefa cannot be technical. alihanjwa osiyazi abahamba Don't ngeinqondo zabo be shrewd people. abahamba ngokuthanda kwenhliziyo yabo People go with their will uma of their silapha ke hearts. namhlanje If you are here, silande inhlanhla we nesibusiso are collecting luckies, including blessings. kodwa ukuze uyithola inhlanhla For you to acquire it, ngiyabona umuhle you are ngaphandle very handsome outside. ugqoke kahle ngaphandle Good attire and ugqoke all. impahla edurayo Expensive clothing. uhamba ngemoto edurayo Riding expensive car. iyabonakala ngisho imoto ohamba The ngayo vehicle is noticeable. kodwa ngazi inhliziyo yakho ukuthi Your njani heart, how is it? ngoba sisemsamo You are masila on the altar here. uma ngikhuluma Speaking ngomsamo of the altar. ngikhuluma ngento ejulile Something very deep. ngicela ukuthi uNkulunkulu wakho Your God. akuphi izindlebe The kamoya spiritual ngoba kuyenzeka abantu uNkulunkulu akhulume kubona kodwa bangamuzwa ngezenzo zabo Their actions. uJehova bayamuzwa They can hear. but God. izenzo zabo They are manipulative. nezindlela zabo They are every approaching. Sunday Wonke amasong. izwi The liyakhuluma word spoken. izindlela Behavior. ziphambana nalento abayizwayo They are going against what they are taught about. sikhuluma ngomsamo The sisemsamo la altar that were taught. sasingazani sonke Did la not know each other. kodwa sonke siqoqo ubaba osezulwini Collected by the Father on the realm siqoqo of the ubaba Spirit. umvenqana Created by Alpha who's zonke eternal. izizwe All the nations. kukhona amaXhosa Xhosa kukhona tribe, amashangane Shangani kukhona national, amazulu Zulu kukhona tribe, amapedi Apedi kukhona tribe, amaswati Swati nationals. ngoba umsamo lo This is the altar wasezulwini for heavenly realm. abanye phakathi kwenu Some among you. abasazi ibongo Don't know the zabo biological fathers abanye and phakathi some kwenu among you abahlawulwanga not paid for. umsamo wabo Their altar ubezwa not understood. bese beza kulo msamo They come to this wasezulwini altar of the realm. ukuze kulungiswe lo yamsamo wasekhaya Can rectify. ukuze kuvuka umoya wathi yena Oh, Silas, baba Father. abantu ke umsamo bawuthatha People are kancane taking it for abantu granted. bayakholwa People, kodwa bayahlupheka Yet they are suffering. why abantu bekholwa behlupheka Oh, you are a worshipper, yet you are abanye suffering. umsamo bawuthatha The altar kancane is taken for granted. abefundisi bawuthatha The pastor is kancane taking for granted. once umsamo If the waba altar nenkinga is inflicted, umsamo udinga inhliziyo need your heart to be pure. leyambuzi niyayibona You leyambuzi see the God there? noma ungayithatha uyise You can take emsamo it and put it lapha on the ekhaya emsamo wasekhaya There at home will kodwa come inhliziyo yakho uma If your ingaphili heart- ngeke uyithole i-answer If it's not pure, there will be no response. ngoba into okumele iphile It kumuntu must be okay. inhliziyo It's a heart. uma inhliziyo If your yakho heart is ingavumi not willing, iyovunyela who's ubani going to make it to be willing? ngoba ababulali The killers, the nabaphikisi opposers, isitha esikhulu the enemy, somuntu the greatest enemy Inhliziyo. is a heart. baningi abantu ngisho umndeni And a family member, abanye they abaphumeleli don't succeed. babulawa inhliziyo Your heart is an issue. abayithola inhlanhla They don't benefit. baya kuloya msamo wasekhaya Altar there at home, or inhliziyo their zabo hearts, zingalungile they are dissected. einhlizweni Their bethwele hearts
abanye full of banenzondo, grudges, abanye and bathola everywhere, abafowabo, full of their sibling abanye bathola brothers, odadewabo, sibling sisters, abanye abazwane they don't egcekeni get lasekhaya, along, the same place kodwa they baya live, kuloya msamo they are approaching eyithunyweni the altar emathongeni. where the ancestors are. Ayikho into engozi Very detrimental. uma silasi somsamo wasezulwini njengoba nawe la uqhamuka khona ekhaya kunomsamo There is an wasekhaya. altar there at home. Oh Nkosi ngiyabazwela Sympathize with abanganawo them. They amakhaya, don't have home. abanganawo They don't ifoundation, have foundational ngoba basis. bakhona abantu abanjalo People of that sort. abangazazi They ukuthi don't kumele know. bashonephi. Where should they go? Kodwa siyambonga umvelinqanga ubaba Appreciating njoba the tenor, sisonke the lapha, father, as we noma all ngabe now. umsama unawo ekhaya, If you don't have noma the ngabe altar uyihla home, unaye, if you don't have noma the ngabe uyihla altar wakuphika esiswini if you are sikanina, refused by kodwa your unomsamo father, wasezulwini. You have an altar on the heavenly realms. What is an altar? Liyini altare? Indawo yesibusiso, It's a place where the blessings are. indawo yemvula It's nhlanhla. where the rain showers Njoba of silapha blessings semvula are. nhlanhla. Where the luckies are opened. Abathakathi labafase khona siyabadudula. We are shifting them away. Isitha siyayidudula. Shifting them away. Nengaphakathi emndenini siyayidudula. We are shutting Ngoba them sikhona isitha phakathi emndenini. Enemies within your family. Oh sebenza moya. Holy Spirit, accomplish your mission. Abanye phakathi kwenu People among you, basebubuhlungwini. ego. Ubuhlungu ababuzwayo bangaphakathi Now emndenini. within the family. Moba umthakathi wasemndenini. That is the family. Ngoba uthakathi ungamboni. Ayemsamo nawe aguqe nawe emsamo. Ahle nawe imbuzi yasemsamo. Akhulume kanye nawe kanti akahambi nawe. One is a hypocrite. Sanibonani. Good afternoon. Hayi zikhona izibusiso. There are blessings. Ayikho into engozi. Nothing is surpassing Into engozi dangerous. uma umsamo wona. If you are afflicting the altar, Wona uyajika ukhahlele wena. it will kick you back. Baningi abantu abafika la. Many people come to the Engakutshela prophet. ngabo. I can tell and testify about. Umsabo wabafaka They kwinkinga are, all, wabakhahlela. they are in a dilemma now. Now they are kicked. Emavikini aphelile Few weeks down, angazi noma ukhona lo dadewethu. whether the lady, Kufika omunye lapho udadewethu other lady came to the prophet. uthi baba ngizobonga. I come to tell you, Ngizobonga ifortune entsha. a brand new SUV Fortuna. Ufika lapho uhamba nomnyeni wakhe. With a spouse, Ngangihlezi he la. came in, the Bangena prophet sat bahlala down. lapha. They sat down, Ngithi ngithule ngibabheke laba bantu bayaxoxa lapha phansi. observed them, they were speaking. Kanti sebevulele ngoba nawe Somebody was uzovulelwa really, you namhlanje. are going to be released today. Angikhathale ngumfundisi What are your noma ungaba plans? lejasi noma ungaba umkhokheli Spiritual leader. kodwa ngikhuluma iqiniso linjalo. This is a genuine truth. Akithi noJesu bathi uyasho ukuthi niyakulazi iqiniso. Iqiniso liyakunikhulula. I'll set your free. Kodwa manga yakunibapha. Get you captured here. Umuntu onamanga emndenini A akaphumeleli. liar cannot Umuntu succeed. ozonda abantu Hater. abathande ngokwenyama kade enhlizweni. Within the heart. Ngolimi kade For enhlizweni. Kepler, the heart is opposite. Sanibonani. Good day. Nakho ke thina sithola imali esamba nomsamo oqibile. Awubheke mina ngivuka nemali I manje. wake up with the money. Nakho nangu umuntu eguqe ngiphi imali. Giving the money to the prophet. Nakho ngivuka nemali sangiphatha ama100 ke manje. Amakhulu. Ubani owenze lento? Who made it possible? Baba upha umbhobho. Lela ke mntanami. Lela Listen, my mntanami. child, listen, my child. Uma ungaba nokholo faith You can have ngesilungu. a belief within your heart. Uma uhamba lolu hambe solahamba. On a journey. Yiba nebelief. You must have a faith. Ukuthi ulanda into zakho. Collecting your Eyidliwa isikhonyane. By the Today is today. Hey! Manje.
Uzoxoxa indaba We'll discuss something. akangiphi ngoba Giving kodwa ungipha ngoba kukhona into eyenzakalile something transpired. ngoba naku ikhona into To ezokwenzakala happen to you. Angikhathali uyakholwa ukholwa kodwa ikhona into ezokwenzakala wathi yebo baba Yes, Father, I receive. Akekho usuku uhamba olude kangaka uhambele for nothing. Owami uNkulunkulu una something. Una something. Uzoyigibela imoto. Uzowakha umuzi kayihlo. Uzongena la kuvale Why khona. the doors are locked here? Sangena la kungangena umuntu khona. Saphuma la kungaphumi umuntu khona. Escaping. Kunezinto okumele uhlukane nazo kunamadoda okumele uhlukane nazo kuneyintombi okumele uhlukane nazo Is that you should? wathi yaba baba Oh, yes, Father. izinto zalomhlaba ngeke izuse ndawo ngeke uyofa umuzi kayihlu khona uyakuba necala mzukwana wokuphela Not innocent when you are dying. change your You position must change and relocate. sithi indlela ophila ngayo sithi indlela ohamba ngayo sithi indlela okhuluma ngayo sithi indlela Change your obamba ngayo manner. It means which you are. He is a word. angazi abanye babuyaphi ngoba selapha Where to namhlanje come from? As we are abanye bakhona kule ndawo are present. babuye Come emanyaleni from immorality. abanye bakhona kule ndawo inhliziyo zabo zikwanhliziyo They are ngisa dissected. kodwa babuye The Father babekezelele is patient for me. ngoba nami ngimi lapha Someone ngabekezelelwa became patient for me. ngabekezelelwa Patient for me. angilahla unembeza ngoba The ngila guilty conscious. ngiyazazi ukuthi ngibuya Oh, where do I and come? ngiyazi manje ukuthi I ngiyaphi know my focus. Where is it? umfundisi wakho ngeke akunikeze imali uzolokhu ekuvulela amavisi Some verses Ekhaya will be likababa read, kunezinto eziningi. there are many mentions there. uthi mawuthi uyambikela baba angithola imisebenzi ngibulawa indlala bese ikhona imfuyo engapheliyo iyanelisa haleluya nawe vele ucabanga ukuthi hayi angikhohle konke kumele ube nemali usela emhlabeni You must be well. kumele wakho umuzi usela emhlabeni kumele ubusise usela emhlabeni Place one. usho njalo ngithumile Who sent the prophet says, leli izwi engiliphethe the word spoken akulona lami likababa ongithumileyo for the Father who sent the prophet. nami ngithunyiwe ngingumthunywa I mangilapha am a delegate and a messenger. As lela uyathanda uthanda like it or ukuthi not, ngumthunywa or a messenger. imisebenzi What I'm iyangifakazela doing is a testimony. that's why uJesu mayikhuluma Jesus spoke. uthi uJesu He said, uma ningakholwa If you don't yimi believe, kholwani imisebenzi engiyenzayo believe for what I'm ukuthi doing. ubaba uhlezi phekwami God is within me. ngoba Because balibuye lilambatha iliswi lakho baba Alibuye lilambatha elakho izwi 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 baba Alibuye lilambatha angeke ubuyele ekhaya ungaphethe lutho empty you are never what ngeke no ways. umgodla wakho uzohamba The ugcwele luggage will be full.
uzawuhamba uphethe umsebenzi uphethe imoto uphethe umshado badideka bathakathi ukuthi ulandephi ususho uthi ngibuya enqabeni izitha zakho eyifuna wena After you. back to the sender asibuyele kubathakathi namhlanje zonke izitha zakhe emsebenzini ney'komakhelwane nengaphakathi emndenini back to the sender. Selemuva yonke. Ngizwa amandla asentabeni namhlanje ngizwa ingelosi ngizimvuke yasentabeni namhlanje yiba ngenyama esiyamemeza wathi ngizwa imvuke yasentabeni namhlanje wathi ngizwa imvuke yasentabeni hey Mountain. ngibona imbizi ivuka yo baba mkhulu ngibona imbizi ingena ngibona kungena amakoti ngibona kungena imali kungena abazogana hayi abazokipita namhlanje Call her beat. Nothing there. hlala phansi shaya Get ihloko seated and give a round of applause to yourself. mina angisebenzi ngeBible Don't school la operate ngisebenza through theology. ngobizo Operate through lento theology. ngayiphiwa This is given to ngabusiswa me. eNazaretha kwaShembe Nazareth ngahlalwa kwaShembe. isandla senkosi uThixo lenkosazana ekhanda Educated by the yathi hand bonke of the abayofika Lord. kuwe uyothi inkosi kubusise God bless you. bayothola yonke into abayifunayo Whatever is their desire, Angekho wayithatha namanje. no one can grasp it. isipho somuntu ungabi nomona ngesipho somunye umuntu wofune sakho nawe ngoba mawunomona uzogcina ubulala abanye abantu uzogcina uthatha abanye abantu Practicing witchcraft against other people. ninjenje nibona kunje emasontweni umona kuqatshanwa nje ngumona kuliwa nje ijelasi nasemndenini ijelasi nangaphakathi ijelasi Oh, now. mina ngiyakunikeza mina I just want to give ngiyakunikeza lento ifunayo whatever's your desire. umfundisi ongaphethe lutho Who's possessing nothing. umfundisi ohamba ngeenyawo uzokubusa kanjani You can't bless. umfundisi ofaka isudu eshwabeni uzokubusa kanjani They're grumpy and all. umfundisi ongaganiwe uzokubusa kanjani A bachelor can't bless. ngoba lento kumele isebenze kuwe eqala besiphila kubantu Then you can share it. yebo baba Oh yes, Father. I don't care mfundisi ukuthi ungibhekile You are watching the prophet. futhi uyazazi You know yourself. ukuthi nasebandleni udla emhlanjini wakho olusile unonkosikazi ubuye udle ngapha emhlanjini You are promiscuous. ngikubusa ngemali Blessing you with a ngoba kuthiwa financial ngibuse ngemali breakthrough. I'm angithi ngiqondene instructed to nemali do so. ngiqonda into eyodwa nje kuphela kuyena imali kuthiwa ngimnikeza imali nje Financial breakthrough. kuthiwa ngimnikeza imali I'm instructed. angazi kanjani I don't know. kodwa engikwaziyo ngesilungu all things are possible in God zonke izinto ziyenzeka ngoNkulunkulu Through God. inkosi kubusise God baba bless you, son. inhlungu ekuwena The pains that you are suffering, uzokhululeka mama you're gonna be relieved. uyangizwa mama Lady, can you hear that? uzokhululeka Ngiyabonga. Sakanongoma. usuka konengoma Oh, and iNazaretha shaye phela ungasekhaya wena la ngabuswa khona mala ngibusise ke mama mala ngibusise ngoba wena laba kwethu la if you believe omunye unkosikazi owayenesifo somophi iminyaka eyishumi wathi ebona uJesu Kristu eshumayela wayesethi angifuni lutho angifuni angithandazele wayesethi ngizobamba umphetho wengubo yakhe touch the edge of the garment. njengalo mama namhlanje uguqa ngamadolo eNazaretha akaguqi kimi ubona something She can visualize something. iNazaretha libona something ngabusiswa khona mama Lady,
isikhalo sakho sizwakele Your namhlanje complaint is understood. isikhalo sakho sizwakele namhlanje Complain, your grievance is understood. hayi kuNkulunkulu kuphela nasezweni namathonga Name of the ancestors as well. kwamasango ngakwaZulu mina ngoba awukwazi ukuthi ukhonza uNkulunkulu Praise God. kodwa amathonga wabeka eceleni ngoba noJesu wayehamba namadlozi wakhe wayehamba namathonga With wakhe his ancestors. nangebheka entabeni Went to Mateyu the 17 mountain, verse 1 usho njalo chapter 17, uJesu wakhuphukela entabeni He ascended the eyothandaza mountain to pray. kwabonakala uMose noEliya bekhuluma abantu asebafa wena kuthiwa ungakhulumi nabantu asebafa ungayi emathuneni ngoba ubulawa spiritual ngizokuvusa mina I spiritual come to resurrect you or more. engathi ungakikisa uyishayela ihlomba ukikisa awukikisa Give it a round of applause. wena mama Lady, phezu kwakho amen ngikhuphula isidalwa amen isidalwa messenger. esizovula umuzi wakho wonke nabantwana bakho negceke lakho esizophilisa nawe uqobo akuphileni nayo ngibeka isandla phezu kwakho namhlanje ngithi lokho kungenzeki kuzokwenzeka today sekwenzekile wathi yaba baba Father, yaba baba receive.